Thokozela ukukhuluma nabo kwithaneli lama kupastor ningi uNkulunkulu zokulonda uNkulunkulu zokubusisa. Qinisekisa ukuthi njengoba usubheka umfaniso uyawulike bese ke uyobheka neminye ngaphezulu kwenkulungwane ekhona la ichaza ke ngamaphupho ehlukahlukene. Ungasubscribe siyahamba subscribe bese uyabuka from time to time every day asuke khona ama video asuke emasha ungakwazi ukuthi ufunde kuona. Ngiyakholelwa ukuthi nanokuthi ama video ethu cishe maybe 99.9% wawo akhona la angakwazithekelelele. Namhla sibheka la iphupho likaNkulu engidi ethi engidi uzithokoza ngicela ukubuza lokuchaza lokuphupha ke inyoka emnyama encane ikuluma ithi ke cela ngiyenzele itiye bese ithi balambile kodwa kuyizwi likagogo wami. Ake sithi ke la ngokwesintu abanye abantu banenkolelo nolwazi oluthi inyoka emnyama ayiyuphawu lwesidalwa bathi ke uyithongo elikhulu lasekhaya okusho ukuthi ke la okunjoba ukuthi ibona kungenzeka ukukhombela ukuvakashelwa lesi sidalo sekhaya noma ileli thongo lasekhaya lizondlulisa umlayezo lapha wokuthi ke kumele mhlawumbe nenzeke leli tiye nenze umqombothi nenze into yokukhamba noma nezinto ezithebe beza ke mhlawumbe besebenzisa ke izwi likagogo ngabe ugogo saphila nomgogo sadlule emhlabeni kodwa bangabe besebenzisa ke izwi lakhe so that ungeke udideke ukutheni into efuna uyenze vele le ngoba into yasekhaya depending ukuthi ugogo ke wakuma kugogo wakho wala kuzalwa khona ubaba ukusho lento ufuna izwe ekhaya ubaba uma usho izwi likagogo wangapha ekhaya mama wakusho lento ufuna yenze kuphi komalume. Kodwa namhlanje njengoba sesilibhekile iphupho la ukuthi mhlawumbe lento ithinta isithebe ithinta into yokukhamba efuna yenziwe. Ake sesibheke ngifuna silibheke futhi uphupho lenyoka ukuthi mayikuluma bese ngicela bese ngakaze sikhulume ngokuthi mayikuluma specific. So nake singakusho ukuthi uma ngenze kuphuphe mhlawumbe inyoka ikuluma number 1 uma kuphupha inyoka sithi thina kuwuphawu lobuma ikuluma lokho sengathi ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele futhi ulungise into ewumsamo noma ke usiko olukweletayo wena kungenjalo uzobhekana nani nolaka lesidalo noma leyidalo. 2 kuyenza futhi mawuphinya ukuba uphawu lobuma ikuluma osuke lichaza ukuthi kungenzeka wembethwe idlozi futhi mhlawumbe kudingeka ulandele ubizo kungenjalo empeleni ukuze ugweme into ewulaka ungasho bese liyakulandela futhi ngenzeka umuntu lobonalo lobizo noma wembethwe idlozi lobungoma futhi kudinga mhlawumbe ulandele lolubizo ukuze ugweme ulaka ungabe seliyehla mhlawumbe noma liyakulandela. 3 kuyenzeka futhi ukuphupha inyoka kuba uphawu lobuma ikuluma osuke nje lukhomba ukuthethiswa yithongo ngenxa yokungenami ngendlela oyiphethe ngayo. Ngenzeka kunezinto ongazenzi kahle mhlawumbe ngaphandle kwekhaya noma ungazenzi kahle wena empilweni bese ke likuthethisa ke manje ngokuthi lenyoka ubone ikuluma okhomba ukuthi mhlawumbe ikakhulukazi lezi nyoka lezi associate nani noma ihambe iyamana kakhulu nani nento eyisidalo nento eyidlozi ngiyabona. 4 kuyenzeka futhi uma kuphinya kuba uphawu lobuma ikuluma osuke nje licala ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba mhlawumbe kunomuntu omubi futhi ongakufisela ukuhle ozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ekukhaphele ngasese. Lo ngakhomba ukukhashelwa okuthile okuvela kumuntu omaziyo nomjwayele kepha efishile ebesevela ke kuyinyoka kanti kusho ukuthi kunalomuntu omjwayele kunalomuntu omaziyo omumbi futhi ongafisela okuhle ozama ukukhaphela kodwa esebenzisa indlela zangasese engaveli obala bese umpupha ke njengenyoka futhi sivezile ukuthi inyoka idalweni inyoka emimoyeni inyoka ingaba umuntu oyisitha yabona sakho kodwa uzenza muhle phambi kwakho kodwa ebekukhaphela noma ezama ukukhaphela yabo. So siyabonga kakhulu besiphendula kodwa uNkulunkulu engidi sasisizila add futhi information enye ehlukile kulona iphupho ngoba elenyoka nje yabo. Siyabonga kakhulu, be blessed. Kuleka kuyo Jesu